Leli thunze limnyama nalo lithatha. Ithi inkonzo eqoqwa la uzaleke kanjani? Makuthiwa lensizwe kucebala into ezinhle kangaka lo baba obalayo uthi wayedlula la. Uthi wayethi. Yeah. Uma kuthiwa wamthola kumkamuntu ngaba umlanda. Ubona kanjani umuntu kumkamuntu? Ngalesikhathi ukala uthi amthanda umuntu oganana indoda uthini? Wenza njani? Zashala ngepondi inkomo esibayeni emzini kababa wakho awufuyile ngeenkomo zamanye amadoda. Hey, noma ungenza buphi uclever nabuphi uqini umithi singane umuntu ubaleke kodwa uShembe wayekhona. Bosana ophinga nomfazi uselqo owenza lokho uyaphinga umphefumulo wakho uyafumana ukushaka nokuthetha lapho behlangwe ngobumono lokuthuthelisa umuntu ayuyeka ngosuku ngeke uShembe azakele ngosuku lokugcina ayuyeka kunaka nalunye ukuhlawula ayikuvuma nokuba kwandisa ubike angibonge.